uthando hey nxakanxaka uthando hamba ngesitimela sothando hey ngabila magumu elinye labajabule elinye labasokole imbuza ipheli ngamlinda kangeni nxakanxaka yothando nxakanxaka yothando nxakanxaka yothando And then Hayibo. Awuzubingelela nje wena, awuzubingelela nje. Uzoqhamuka usongibuza ukuthi uzongitshela into engitshela yona. Hawu. Nomusa angikhumbula ngifonela utshela ukuthi mhlambe uzoba khona endlini. Ngazi msemakhaya ngiyaxaka. Mina ngireport mangizozala endlini. No, kodwa as no wami wrong into enzayo yazi. Bongazisa phela ukuthi uzofika la. Ngeke kuvule kanje endlini. Mina ngibuza kumele yini kumele ngireportele mangiza ngaphezulu endlini yami. Mina yini kumele ngireportele mangiza la. Ngirokhiye phela mina nje kumele ngibiyenzela report ukuthini. Kodwa nje ngikhuluma kahle angiphi nje nawe. Nami ngisho ukuthi ngiyalwa engifuna ukwazi okunye ngithemba lalephi. Lalephi? Ah uyabona ke manje ngena phi ngalephi? Ungena phi lalephi ngoba phela muhle wena ngisana uyathi. hayi angiyeke ngibuza lalephi sem. Hawu ya ukahle. Angiyazi ukuthi angiyeke mana Sophia lapho ningikhuluma mina ngathi usemakhaya kufanele ngisemakhaya. Uhlangana nabi ukuthi usemakhaya uhlangana nabi bengihambe ngiyahambela wena emakhaya kuthiwa ngisemakhaya. Hawu kahle ngikhuluma nawe kahle hawu ulako lwani Cha sangibuza nje izinto ezenza wena icika uyacika Themba uma ungalala ngezelo shula lephi ngoba uma uyafona uyakubuza ukuthi ngoba naye uthi awukho olalanga futhi la mina ngifikile la ngalala kwaze manake siqale nini manje ngikhulume noma buyi senangifonela manje noma buyi kahle kahle futhi yazo sizokhuluma lento le kuswani manje usufika la uphethe amaphepha sithi noma buyi chaza uthini lento le amaphepha la uma wathemba mina funa yazi ngenzalana ngoba ngenzela ukuthi uma ulwa nami ucabanga ukuthi imali yakhe wayidla nami mina ngidlanga imali kaMabu uma ukuthi mhlawumbe ufuna ukuthi ngiyikhokhele wangiyena ngoba imali wangiyena mhlawumbe 500 imali wangiyena imali kaMabu ngingayikhokha mina ngoba uMabu njengamanje ufuna imali yakhe ngenzela ukuthi ukhokhe imali yakhe no manake nomusa ngibuza mina yini lesinihlanganisayo nje manje uhlangana asizwani mina ngifuna ukuthi ukhokhakala imali kaMabu manje uMabu yakasakwazi ukukhuluma emdala sekufaka wena usuphethe amaphepha uyabaleka phela uyabaleka usalanda la endlini usalala khona ezolisha angikwazi ukuthi wawe lokhu kuzenza ukuthi ngilala ezolisha ngiyatshela ezolisha uma uyini ngifonele ngoba phela uthi ufikile endlini awukho na usendlini awukho hawu no yazi manje uthanda uzothi Mabu mekubopha engibophela ini ekubophela ukuthi ufuna imali yakho uzothini Themba ngambambe inkonzini mina wethemba uzofuna ungabibikho empilweni engane ufuna ukudla imali zabafazi engingabazi abafelokazi mase beyakubopha ususejele ingane izothini wena yazi njalo manginama ngizama ukusebenzisa isikhathi sikahle ukuthi nje awukaza wenza into right abakho ukuthi wenza izinto right mina ngabe pheze ngi-right manginayo Themba awuzami nje mhlambe awuzami nje for a change uzama ukuthi ube lo Nomusa oyena singakabi nabo umntwana wena uThemba lewo uyena singakabi nabo mina ngaze ngishintshe mina wethemba libona angeke ikhanda lakho libona kusebenza wena ulibona kusebenza ikhanda lakho right nje wena ubona uright wena angikho nje kule muntu ukuthi ngixaba nawe angikho nje hayi Themba ungeke kuba nentombazane unowamaphepha amantombazane Themba ngalephi hawu kanti ngizoba ngalo ngizomngishiya kodwa manje la endlini longisho ngilale ezolisha Themba ngilona uhlanje mina ngiyazi phepha amantombazane angibona isimo ngichaza ngilale kumngane wami ke lapha ezolisha bengazi mina ukuthi manje ngilale ezolisha ngisho ngilale lapha endlini lapha mangilale ezolisha sokuthi ngilale lapha endlini akani ngiyasho angilalanga lapha endlini la kula uMabuya ngilale kumngane wami ngichaza lokho Baba, bekumnandi esikoleni. Ufunde kahle. Bathi kuphathele phela kancane kubona isikhomo sakho. Uzapha isikhomo siphathele osengelo baba wakho xa esikoleni ngesasikhathi.
Hey. Abangani badla abathamba nabo. Ade nibhala vele namhlanje. Kodwa nje ubhale kahle. Ngeke zingenze endlini yami uGondlovukazi wami uyazi ukuthi kuthanda ngani. Baba ngiyazwa ufuna ukuvasha entambama. Noma kanjani. Whatever noma yini mntana efuna wena. When is Promise. Soqala izinto zakho ke yes. Yabo bakho uyakuthanda. Nje phela nento nje ngicela ukuthi mina ungisezongenzela yona. Yes. Ngicela ukuthi yabona lapha endlini ngoba kuthe noma kwamanje. Umthande futhi yes. Yazi ngobani? Angifuni ukuthi uzizwe bese ngazi ukuthi kunemuntu ongakuthandi. Wathemba wena ingqondo yakhe isebenza kanjani? Wakwambona nje uphila impilo empilo ephilayo. No, usezolisha ulala. Yabo Nomusa. Ngoba siqala ungikhathaza indaba yakho, siqala ungicika nje manje. Wena ufuna ungiphathe umzali kahle kahle la kumina. Ufuna uzenze uma wami kahle kahle nje manje. Bese ufuna ngireport wena ngilale kuphi? Ngilanga kuphi? Wena ungitshela uma uzofika lapha ngifike kuvule sengiyazi wena kwakho la. Angizuphatha kwabo mina wena. Yabo. It's either ufuna ungitshela ukuthi yini ufuna la endlini, yini ufuna la endlini ngifuna ukuthi uya. Yazini mina ngifuna la endlini. Thaba ungeke. Wathemba awudelanga la dulele khona, awudelanga la dulele. Ngilale kuphi? Fanele ngizima ngilale kuphi? Ufuna ngilale kuphi? Nomusa ufuna ngilale kuphi? Sino sami mawo wami emusuka nje. Yazi. Mawo wami. Ilento sesazenza into mina nawe. Manje usuvela ungiboshe nje. Izinto wathemba ngizozenza ngasikhatsini izinto nawe ngoba unathemba uyahamba nje. Ngikhona nje manje ngifuna uzenzele izinto wena manje ula nami. So zenza kanjani izinto? Ngoba manje ula nami. Ngisamusha malipsa. Ungizobisa. Lawazi izinto ukuthi ngizwe ngabantu besifazane isemcabangweni yakho nje le nto le. Awu. Muze ngicabanga la nto. Wena themba uzovela indlela osilima ngakhona. Uvela uphike ngisho into sobala uphike ngisho into sobala bonke sabona lento nje isobala ima themba mfethu anginasikhathi sakho nje nje futhi nje hayi angazi ufubona ukuthi uyahamba Ngenxa yothando. Kahle mina ngikwazi yona Nomusa ukuthi ufunani. Ulala umuhle uzenzile ngicabanga ukuthi okay wenzela indoda ukuthi indoda ikubothe umuhle. Acknowledge sino sami. wathemba mina Njengoba ngiqala ukubona futhi wabelwa wena le short yazi yakhula kumbuza ngalo ukubona mina sasikoleni high school une short yebo yazi ungibuyisela lo babusha bethu lo bothi alungiyekele ngithemba mina abona wathemba mina la like wangavela uhambe yekini ke straight vele ngizohamba ngikhaya kodwa futhi ukuthi ukuvakasha ekhaya ngizohlala la ekhaya ngizokuvakasha khona ngela ngihleli wathemba ish azo bengazile bengibuye la endlini bengeke ngibuye futhi nje anginayo vele ngivela usunesifebe sakho wena esisha usunesifebe lento wena kwazile ukuthi wena usayide lentombazane mina ngisale ntomazane nini lento ngifice nayo la nini ngisale ntomazane angaze ngiyenzele ngikhuluma into engaze ngisale ntomazane nini angisiwasala naye wena la no ntombazane wena kathi uphuma ngitshela ngathi mina ngithi uma wengane yami ngayiphika lento phambi kwakho yaphuma ngenze njani amantombazane avela afike la endlini nawo uhlezi ungekho la endlini ngenze njani ke mina wathemba mina mangizohlala kanjani la endlini ngoba nawe uyehlenyuka ngilena inhlezi ngitshela ngicela ukuthi ube umfazi uhlala la endlini ukhombisa ukhona wena uyindoda lalela ngikhuluma nawe wena vele uphumela kufika abazali bakho bangishaya abazali bakho bakuthathe baphume nawe la abantu besifazane mina bayongibona ngihleli ngedwa la endlini bavele bengene ngenze njani ke mina uvume nawe mase bengenile ngicela ukuwashela yabo into abazoyenza wayifike lathi uyabona ukuthi kade wagcina ukubona kuneke ingubo zokulala wathi ufuna ungiwashela ingubo zokulala njengoba umfica la endlini wavuma nawe themba ngichazela nje ukuthi wayefuna ungiwashela ngenze njani ke mina futhi mina ngazi wathemba awungiyeke hamba kusho nesifebe sakho awungiyeke
Hey bo, lekhaya kuvalwe ngisho igate. Kodwa owethu, ngathini wena? Angisho ukuthi umuntu esikoleni lokho kumele uniform. Basho uma bengisabhale homework. Ubusabhale homework kodwa i-uniform yakho umlilo. Yini kodwa ungezwe? Ubaba wakho lakufundisa ukuthi ungangihloniphi? Cha bo mana. Manje kwakho umlilo ngani ubani uzosho uniform esingcolile? Kwale uniform fanele uphinde kusasa. Awuthini kodwa ungihlukumeza ngami mntanami? Uyazi ukuthi ngithanda kanjani kodwa indlela owenza ngayo ngiqeda uthando. Awusambuzi nanokuthi bekunjani esikoleni nje kade sibhala ama-exam. Manje ngoba kufanele uqale ugumule ukuze uzobona uma ngifika la ngifike ngibuza ukuthi ubhale kanjani. Kwamele uzongikhuphukisela ngomoya. Yazi ukukhuphukisela ngomoya wena. Njalo nje kufanele ngihlezi ngisethana nawe. Ma, kanti babodini indaba vele ehlezi umsisisi indaba futhi engasahlali. Inkinga yakho ukuthi uthanda indaba zabantu abadala. Yabo leyo ayifuni wena. Wathi awukhulume ngani uniform mabaya? Hawu ma bengisabhale homework. Ngathi wena uqala ukhumula i-uniform ebese uyadla ebese usungayi ku-homework yakho. Yabo le nto yenzayo ubaba wakho ufundisa yonke le nto yenzayo ukuthi ungangihloniphi wena. Awuhloniphi owethu. Khathele uwe manje. Cha ma ngihloniphi ukuthi bengisabhale homework. Bengisahamba ngiyoshintsha. Nini khona? Bese ngiqeda ubhale homework. Akisuke usuqala ngokukhumula i-uniform wasunaka into zesikole bekuzoba right. Bengeke ngithi ngifika mina la endlini ngibe ngithethana nawe. Yazi ngitshela ukuthi ubaba wakhe ngasekho nje sesoba nepeace la endlini. Fanele ngihlezi ngithethe. Makanti indaba bayingasahlali nathi la ubuhle umthetho. Uyabona leyo usuyikhuluma manje isingaphezulu kwakho ayifuni wena leyo. Ukuthi ubaba wakho wenzani njalo ngasonke isikhathi wena la endlini uzolokhu ungitshela ngubaba wakho. Ngikhathele iculo lababa wakho. Ngikhathele. Baba wakho nje ogcina ukhuluma ngayo le emnyango hayi la kwami. Phela mina manje mhla ngihlangane nobaba wathi sizoza sizwe. Manje mina ngihlangana naye. Yini futhi oyifuna kena? Yini oyifuna kuyi? Ayisuhlala nami la. Wondliwa yini? Yonke into yenziwa yimina la endlini. Wena njalo nje uzongitshela ngobaba wakho wena. Manje ngisazi ngenze njani. Njalo noma ngizama ukukhuluma nawe mhlawumbe ngifuna ukusho something nice wena zima wami. Awukwazi nanokungilalela. Baba wena umuntu engikwazi ukukhuluma naye. Manje uma ngizama ukukhuluma nawe uyangithethisa othi this othi that. Wait. Wena usikhuluma nje nami. Sokhuluma njena nami wena. Selingana vele. Manje wayi ukuthi uzokhuluma nami nje uzunginekela izandla njengathi ukhuluma nomntanga yini. Lalela ngicela uyeke kulokhu njalo sonke isikhathi lokhu ngitshela ngobaba wakho mina. Ungaphindi ungitshele ngobaba wakho yazi. Ubaba wakho ugcina ukhuluma ngayo inyawo hayi la kwami. Igama laThabiso la kwami angikudingi nangephutha. Yes. Ungaphinde. Kodwa baba mina njena mina manga nje ubaba uyena umuntu engikwazi ukukhuluma naye. Ngoba ukwazi ukukhuluma noma wakho wena. Awazi ukukhuluma noma wakho. Abana mama ukukhuluma nawe uyangithethisa. Ningobile ikhanda lakho lihlaza. Uhlaza wena uzwe. Awungazi nalokuthi ngiyini. Sana sami ngiyaphila ngikhumbule yazi yeah baby ngizobona sasa yazi ngithanda kakhulu engathi sinokwesibili isikhathi sekumnandi ngalesa izolo hayi bekumnandi izolo wa ngiyathanda yazi ngicela yazo zona kusasa. Ngiyathanda sithando sami. Ngikhumbula ngempela futhi yazi. Ngempela Nxaka wena ubusa kweyami inhliziyo. Ma. Awumi baba, sokuxoxa. Yini la? Mawona. Owethu ngathini wena uthanda indaba zabantu abadala? Ngathini? Kuma uzokhuluma into abangahlangana nazo. Uzokushaya into yewena, uzokushaya into engafika.
hayi cha bhuti-ke wasiza wafika undlulisi Kwenze njani manje? wasiza wafika Zenziwani-ke manje ingubo zami? uzobona ukuthi Zenziwani ingubo zami manje? uzobona ukuthi ngizenza Hayi Nomusa, zenziwani ingubo zami manje? Zenziwani ingubo zami? Sasewenze njani-ke manje? Sasewenze njani manje? Awukwazi ukuthi ingubo zami. Uzenzani ingubo zami? ingubo zakho ngiyazixoxa ngoba ngifuna ukuthi ungiphumele la endlini Ngiphuma ngiyaphi? Ngiphuma ngiyaphi? Yidlabale kanti sizokumakela. angithi wena uyisokufa kwamantombazane Ngibuza idlabale sizokumakela njengamanje. Cha ngiphendule idlabale. Kuswani sokuyinto yakho le. Mana mani afanele wena ngabe le emakhaya unakela ingane. Njengoba udisitupa nami umzali mina afanele ngabe umzali enganeni. Wami ubani umzali kuyena njengoba noma Zulu ulogogo ngane ela ngawu la wena uzophatha mina ngimdala ngingaka. Ngisho mama ngenzi kanje. Awuzibo umzali mina. Ingubo zami isaphi? Uba uthi ngifuna ukuphuma mina la mangiphuma la ngiyaphi? Whatsapp musukwenza ngathi wena unendaba nengane usukwenza ukuthi unendaba nengane ngoba indaba ingane wena awunandaba nayo yimini ukhulisa ingane awunandaba nayo ngeke ngize lokho ngidala hayibo Nomusa kwenzakalani ngawe? uzobona ukuthi no ngizikwazi kuyeza into ongakusikwazi mina ukwazi umkhipha endlini. WhatsApp into engifunayo ukuthi wena uzohamba uyohlala lapha ezolisha mina ngihlale la ukwazi ukuqhubeka nalezi ifebe zakho khona uzokwazi Angichazile nje ngasho ukuthi lo muntu lona umuntu obefuna ukungashela ingubo zami nentombazane uthi uqala ungibona naye uqala ukuthi ungibona naye Themba intombazane engasakubonile naye ayikho intombazane engasakubonile Musa Nomusa ngiyachaza ubuqala nje ungibona naye ubuqala naye bengayo intombazane yokuqala Themba ngiyakuzwa ku-action eningi abantwana abaningi athanda ukufika zokwenzela izinto la manje wena wangingabane sizoba nazo uqomisa wenza kanje awukwazi usungixoxa nje wakwenza kanjena manje Themba vele kusobala kucacile ukuthi awufuna ukuhlala endlini awusalala endlini awunaso isikhathi sami bengazi mina ukuthi wena uzolala endlini ngathi uhambile ngala bangani bami benginestress nje ukuthi wena uyahamba nje benginestress uqale ngokuba nestress sami kade mina hlezi ngina stress phela mhlawumbe nguvezi cha no awukwazi ukuthi ungenze kanje awukwazi kulethi ke manje uthemba kulethi njengamanje mina ngizoqhubana izingubo zakho uyahamba uyezwe lisho ngiyasala mina ngiyahlala uzobuya lapho usuhluzile la engqondweni yakho ngoba mina ngeke ngize lokho ngilwa namantombazane isithunzi sami ngizosibuyela isithunzi somndeni wami ngizosibuyela ngoba vele kuyafana imathemba ngilinde ngiqede ukukhuluma ngoba kuyafana abantu besesebafana niyafana ngizokulinda nje ukuthi ingqondo yakho ihluze ukuba namantombazane ungoshe kwami kodwa endlini yami themba ngilinde ngikhuluma ngoba lento engiyenzayo ngacathi ngenzela bona ngacathi angenzeli uthando lwethu ngenzela ingane yethu ukuthi ingahambi ithi baba wonke umuntu engamazi uzohamba ke masuku ingqondo yakhe sihluzile mana Nomusa ukwazi ukuyenza ngiyacela ukwazi ukuyenza mayenza kanjani nje nawe uthi ungiqoshela mina uzothi ngiyephike nje ngamanye ngiphi angithi uyasho ukuthi umabuya ngihlobo ufuna imali yakhe ngizizaphi manje amabuyi manje mina uhlale phansi khulu nje abantu abadala uzongiqosha kanje no angeke ukwazi sebava ugude yazazi ungagude ekutheni abuzenza nje mase kwenzeka izinto nje wenze ngathi umsulo ngazi ukuthi uyasukela wethemba ngiyakusukela mina Themba ngibuza ukuthi ngiyakusukela yini mina wethemba ngiyabuza mina lonke lento engiyenza mina ngihlanya ngamabomo wena right Themba mina ngiyahlanya awuhlanye khona awuhlanye wenza njengamanje Themba Wa iyahlekisa into engiyona. Cha ihlekisa Themba, ihlekisa. Angihleki. Uma ingane yami manje wenza kanje. Manje kushukile owami. Nje ikole ivale ngifuna ngivakashele la. Themba wena ima wethemba. Mawenza izinto Themba wena usukungakhumbula ukuthi ngoma ingane yakho mina. Usungakhumbula lokho. Ngiyakwazi nje lokho ngiyakwazi. Manje lezi zinto ezenza usukuzenziswa yini? Kufanele mina ngihleke ngoba nginetheza ngicela. Angizenzi ngamasibomu into edala lokho Ngasuthi uyahlanya phela ngizwe angime nje usufuna sixabane yathi mangikhuluma nawe ngikwazi ukukhuluma nawe kahle khuluma nawe kahle izinto uvele wenza nje ukuthatha ingubo zami wenza kanje uyilayisha manje ngaphandle lalela ngaphandle kwemvumo yami ngaphandle into engisho mina ukuthi angazi noma maloyo noma yini mangabona umuntu esifazana ngivele ngingazi kwenzakalani ngami ngivele ngibone ngivele angazi ngivele ngingazi ngithini ngiyavele ngihluleke Themba uyahlanya nemoya phela ngumthandazo ngumthandazo wena wonke umuntu efazana ombonayo nje ukuthi mshelo nomana lapha ngokuxoxela wonke umuntu efazana ngiyamiza ingakho mina bengicela ukuthi uswela njengamanje ungangixoshi la endlini asihlale ndawonye mangihlezi nawe ngingikwazi ukuhlala la endlini kuyafana ngisho mangila endlini uyahamba usuyenza
No, wethemba yazi angenzi lento ngoba ngikuzonda noma kanjani noma ngifuna ukuphatha. Ngenzela ukuthi lento yenzayo uyenze uyidele. Shuthi manje wena ungilahlela abantu besifazane nje manje. Cha njengamanje kuyafana uyangiduba. Lalela umuntu esifisa ukuthi ushintshele umuntu afuna ukumshintshela ngaleso sikhathi leso. Njengamanje ngiphoqa mina ithi Themba iba babo right enganeni iba siba abazali ababambisene ngize ngiphoqa uma ungafuni. Njengamanje ngimnika ithuba lokuthi wena uhambe wenze into yenzayo uze uqede. Masho right ekuhluzele la ekhanda bese uyabuya. Mina ngohle ufica ungihlezi ngilindile la. Ngoba mina ngeke ngize lokho ngehla ngenyongo ngoba vele kuyafana nje abantu besisa niyafana. Ngeke ngenzele ingane yami ngenzele wena. Ngenzele ukuthi singahambi sibaba kuwo wonke umuntu. Ngeke ngilokho mina Themba ngilandelana nafuna ngihambe ngishaya ingane zabantu bani ngizoziboshwe ngenxa yakho. Shuthi manje ngizofela abantu besifana kube bengazi kuba ushilo. Yazi kuba ushilo. Ngisho ukuthi Themba kuba ushilo ukuthi awufuna intombazane izofika izongwashela la masiko ngekho wena. Ngoba la mina ngifela abantu banafika la angicela ungiphekele. Ayabona ukuthi Themba wena isandla sakho inqunyiwe wena nanqunye isandla Themba wena. Umuntu usilise kunzima ke mabhuti boshamabhuti. Phela umuntu esifuna ukuwashela. Ngizama ngihlanganisa impilo ngizokwazi ngilokhu uzangilungisa. Impilo Themba ihlanganisa ngakho Themba ufuna umsebenzi awani into wena oyenza ngaThemba kuba amantombazane. Yiphi into oyenzayo? Umsebenzi ukufuneki ngoba Themba ngaze ngabona nje CV yeyona endlini. Kodwa awukwazi ukuthi ungangiphala endlini. Ungiphala endlini anginayo intsho sifuna ngiwe lapha nezweni. Ngiyafana Themba uhlala la endlini. Ubuke nje ebusuku. Ngibuyile ngikhona njengamanje. Ubungeke uzohlala la bulele khona. Usoka ukuthi unendaweni eningi zokulala wena Themba. Hayibo mngani ngeke hayibo bese ngikhathele mina le ndoda. Hawu bese ngasahlala section nayo. Hawu hayibo. Yabona nje ngoba ihambile nje hawe ma yongishaya umoya nje kabi. Awu hayibo bekuba nini ongidlala indoda. Lo muntu lona ngiyamondla ngiyamgqokisa yonke into mina. Awu ngeke mngani. Yo hayibo ngeke hawu bese ngibekezelile bo eminyaka emingaka. Londiwe. Awumeke sobe sixoxa sobe sikhuluma. Bye bye. Wena uzenjani? Waqhamuka usukhulumela nje la kwami. Wena usukhuluma namadoda kanjena nje endlini kukhona ingane. Uthi ngempela ingane akube sifundo siphi nje esithola kwela njengoma wami. Indoda ekhuluma naye. Ubusuphathe nefoni ulalele yonke i-conversation yethu. Akusondoda lengikhuluma nawe umngani wami. Uhlangana nathi futhi ngisho ngathi indoda. Ngisho ngathi indoda uhlangana nathi. Uhlangana napho nje uthi indoda ekhuluma naye. Hayi no yazi Londiwe. Anyway benezile kwena. Ubungezile kumina kodwa usendlini kabani. Hayi no Londiwe ngizokuchazela sisikhona mhlambe ozokwazi ukuthi ukwazi ukunderstand mhlambe kancane ukuthi kwenzakalani manje. Intokazi yami soze yaphela kuyami inhliziyo. Phela noma ngathi mhlambe sona siphi isimo ubone ukuthi kwenza ngilungisa mina nawe kodwa mina yami indodakazi ubisenhlizweni yami noma nini uminesifiso sokuthi mina ngiyibone ngiyokwenza njalo futhi imali indodakazi yakho umuzwayo lo ngoba naye esangaphansi kwesandla sakhe ubona ke nje manje ngichazele ke sisi njengoba ngibona ngila mina iyona indodakazi yami ecela ukuthi uzoyibona angizile nje nawe wavuma so phela enganje phela angizile kwena ngizobona indodakazi yami ecela umazi Londiwe kahle wena yazi umazi yalothi noLondiwe eleni into mhlambe lana efanele ukuthi ngizokuvula nani ingqondo kuyona yafanele understand nje kahle yes uyakhumbula ukuthi njengoba uhlezi nje umzila nezitori uyangibalela this one wena wenza 1 wena wenza 2 wena wenza 3 ukuthi konke lokho okwenza kwakho including nayo lendlu le namhlanje osungixosha ubukisa ngami ngayo naphambi kwengane yami ungehlisa kuyona isithunzi ukuthi wena Londiwe mengathiwa ingqondo yakho uyibuyisa kahle ngempela sikhuluma iqiniso mina nawe ngabe awunayo yonke lento bathiwa ngizange mina ngilekele ntonga leloculo hayi uyakwazi ucula yeso cha phela hayi wena no uyakwazi ucula she no hayi uyakwazi ngiyakuzwa ukuthi usingakwazi ucula right angipheki lokho ungasho ukuthi ngiyaqonda kodwa wena mengathiwa ngempela kumqiniso wazi kahle Londiwe ukuthi lo muzi lo ngaba unawo bathiwa mina ngangile
Ngoba uthiwa ungekho kusho ukuthi kahle aqonda nje ukuthi nawe nesandla kunomusa. Mina angikusho lokho. Kodwa ungasamfile mfana wami. Uyabona lalela la ikwami. Ukuthi uzongibalisa ukuthi ngaba ngikho la engikhona ngikube kuthiwa ubungekho. Lalela ngakutshela ngathi wena ungase nje wenza ama calculations. Ungitshela ukuthi Londiwe imali engayispenda kwena imali engaka. Yazi uthini makuthi uyashoda ngapha waza ngishiloni. Okay. Ngiyabona ke Londiwe yabona le ndaba ukuthi mina nawe ngizolokhu sixoxa siphikisana ungashona ilanga bengakhuluma nawe indaba yakho nendlu nezo zakho usuzenza ne kanjani. Bazi kunalento lena engingayi-understand kahle engenza ukuthi kube singazi ukuthi ikhanda lami ngazi mali yaphithana noma lenzakalani. Manje na njengoba nginesikhathi esingaka ngimile la ngikulalele ngilokho ngikuzi lokho ukukhuluma ngalo hlobo okhuluma ngalo nalo muntu wesilisa oxoxa naye la efonini yakho ukuba kuthiwa indodakazi yami ibilana eduze kwami njengoba ungangiboni nami ukuba kuthiwa nawe ibikhona ke lana ungayiboni ikulalele oyikuza ukhuluma ngendlela okhuluma ngayo ngobaba wayo kulo muntu okhuluma ngayo imali lo ngena khona iyayibonela ukuthi uyinhlobo kababa wena iyazibonela ukuthi ubaba onjani. Wena uma useless nje awusobaba wena. Wena uma bangegama. Yazini Londi. Kusho ukuthi wena lento lena uyi-understand kahle. Yazini asimanye siyeke yonke lento le. Ngoba manje noma ngakhona ngabona yazini konke lento yami. Ufuna indodakazi yami. Hamba khuma laphandle. Yona ufuna indodakazi yami la. Lalela ngichazele ke sisi uma kuukuthi ke mina njoba ngikwena ngifuna ukuba nendodakazi yami la ngizokhuluma nayo wena ufuni yazi mhlawumbe ngayenza yini ukuthi manje usuke ungene ekamerweni lakho ngoba ngeke ngiphume la ngiyafuna wena umthetho manje wena uzotshaya umthetho wakho indodakazi yami le ngizobona yona ngiyangise wemntanami owe ndodakazi kababa ukephi vela la ozoza mntanami owe uzoba ngumsisi secela ukuphuma kwena athi lo makhelwane owemntana mozi baba kuzokubona ufuna ukubona oziphuthuma la endlini hayi bakwethu inkinga manje baba kwenzakalani la hayi uyabona lento ifundisa ingane owemntanami ngicela ukuthi umanxaliso ngasanda sami Londiwe sacaba ukunikeza i-chance uma ukuthi awuthandi mhlawumbe indodakazi yami cathi ungene endlini ngene kamerweni lakho uhlale khona useke phansi because ngiyazazi mina ukuthi okwenzani lana indodakazi yami iyabizize la uhlala khona futhi angikwazi ukuthi uhlala lapha ngoba ngeke ngivuma ingane yami ukuthi iye le ngicela abantu ukuthi ushayele ngomoya ngani uphikeza ithuba nomntanami kuningi ngafuna ukwenza ingane yami ingane yami ifuna ngilele into endazo esikole cela ungene ekamerweni lakho ngoba mina angikwazi ukuyilekelela ngiyacela owe angikwazi ukuyilekelela cela abantu ukuthi niyazi ithuba manje cela udlulele ngithenge ngiyadlula kwena uyabona wena lo siyabonga mama umntanami ukuthi ene ukwazi ukuthi niyazi ithuba ukuthi ukwazi kuma nengane yami kwazi lo awusishobasi ngizoze ngiqhubeke ngasuka hawu ngasiyahlanya mama njalo unjani kodwa baba ngiyabonga ukuthi ungazifika yini angenze phela ndlovukazi kababa uhlezi uwazi ukuthi wena noma yini ethinta wena izaqala nje kubaba wakho njengendlovukazi akucace phela ukuthi nje mina nawe silezo zinto nje ihambisana kanje ngoba uyazi baba kakhulu nakithi baba thina sababa yazi ngiyahumeka mntana lo homework that's why ufuna ukuthi ngikuvashele namhlanje njalo ngoba ufuna ngokwenza homework yakhe ngithi baba indaba njalo mangihlezi ngizowena ngizowena imesi ngithola uziro kodwa manje ngisoma ngithola wendlovukazi kababa wesandla sakho namhlanje sewuqalile wena manje usukhetha iphele emasini wena usukhetha uma wakho ukudlula ubaba wakho ukuzibuzela nje yazi ukuthi ngicabanga ukuthi awuyisathe lesa zakho lemese ngiyibona ukuthi yini ngakuthi ukuphikisa kuyona khona uzobona ke baba bakho ukuthi kodwa ngakuzama ngayo yes yo yaqali nyaka ngiyakuzwa ke lokho
ngiyahlonipha futhi Nomusa kodwa manje into right uyaqala yazi Nomusa uyaqala ukukhuluma into engqondo uthi wena ngeke uzukwazi ukulokhozana uye komuntu wesilisa vele nangazi ngowami futhi ophelela kumina awu manje uthanda ungivusela ulula wala ukuzenza ihard to get Mathemba ithemba awukahame uzala ithemba awume umsukundapuni ngiyapuna manje noma ngithini ngitapuni Mathemba iwena nje makuthiwa umina obehave kanje ngabe uyayibeka yonke lento awona manje ngisanganisa-ke manje ngisanganisa awukwazi ukuyikhombisha nami umuntu isilisa awukwazi ndokugcina nje leyo ngeke into engizenzayo mina bese nawe uzozenza ngoba Themba mina no umuntu esifazane awukwazi ukukhombisha nami awukwazi into engitshena mina ngikwazi ukubuyela lezweni lisha ngoba otherwise ngizobe usho amaphoyisa lapha ngothina bafika malokuzana abantu bakamabuye lapha le mali sesidla nawe le mali ungidakela wethemba mina ungidakela mina wethemba awuyidla nami lo mali le awuyidla nami ngoba mina le mali mangicabanga ngoba ngishilo mhlawumbe wangibeka 500 lo mali awungiyeke yabona uyangicika amasenze lezinto zakho uyangicika wayilokhu incane kumina cha uyanyanyisa Themba uyanyanyisa ayikho lento eyenza engisayo mina Themba lokusa ngiphinde ngifama uyanyanyisa njalo Themba ucela ungiyeke kube imethi futhi yazi mina mntanami asibeke la siboneka ukuthi kwenzakala ibala yazi sale la kusondela kahle dusanene sithi ubona bona ukuthini esingayenza la wena lo phala kanje ndlovukazi kababa hayibo ngoba nje uyayizama nje manje eklasini fani nje suke sidala ukuthi utholo 0 labo bubasho abafundiso babo wakho no 5 labo boshoma wakhe sonela la hayi into elula kanjena lezi owe angithi yabona nje ukuthi lana bathi u1 noma umshayisa nomunye u1 angithi yabona ukuthi bathi ubani answer yakho kusho ukuthi asakhona wana babili u11 yabo leon angithi yayiza into engishoyo hayi owe wena ngokwakho ubona ukuthi kanti owe njoba lokubhala ukuthi o1 nomhlasa nomunye u1 ukwenza abantu nobuzothi ukwenza abantu mina lezi bazazi kaziziwa kanje nawe ufake ibracket ufake elinye mase awabuye ngathi yaxwaya manje na babana lena ibotmas lana baboza ukuthi isibalo sakho sime kanjani manje mina ngifuna ungichazele usena yini ibotmas nalabo thishabeni bamane bangenzela isimanga nje imisebenzi wesikole kufanele nambe nowenza ekhaya futhi mntanami kodwa bonke bazababa ukuthi futhi mina Botmas yini lezi ndakhuluma yazi owemfethu ngiyacabanga la mntanami nayingeke inzima lento mina inzima le isikhathi nje vele khona manje kuphela benezathu sokuthi njoba bengiza lana bekwenzakaleni isikhathi uyabona isikhathi awusoqala imovu hamba lempilo usele 3 minutes yazi kodwa ngicabangayo lana asithi ukubona nohambo lempilo ndlovukazi kababa uma sekuphele lona ke sizobe sisiqala phansi sho yabona baba uzokwenzisa yabona imethi soba sesizenza ibalo zakho nje uzobona ukuthi sihamba kanjani kodwa okwamanje yazini asithokozeni asibukeni uhambo lwempilo sisikole sobona sibona ukuthi solisa kanjani yazi namai khululeka osuku musathi iremote apha khona ezovula iTV
Ikhululeka thina sababa. Ngithi baba kudesha lamatekisi ngithi baba nabantu abaningi. So ikhona zolaka namhlanje yes. Wow, Salami! What's a bamboo? Oh, Yaphila baba. ish, God, asebile ngiphila kakhulu. What's a good Mana, some you isekhaya noma? Uzohlala eduze kwami manje. Yo. Hawu. Hayi wena. Hayibo. Yazi bengakho usizofika. No, angithi ngidlala wena seno sami ngitshela ukuthi manje uzongibona kusasa. Yini mase kushintsha umqondo kahle vele. Sana sami uthi ngisenawucikela namhlanje. Kwafika le ndoda le ngayizalela ingane. Uyabona nje. Uyabona nje stress enginaso. Kodwa sana sami uzofikile yazi. Shithi nabekile lento ubuyidinga vele. Nje. No man. Angichazela kahle sami kuphi ubuya esathi umuntu osifana osmart usebenza kahle yinje leyo oyibone lo muntu wakho lona come on yo ngicela singayi lapho yazi sami ngiyaphoqa yazi mangibuka mina awukho akekho nje ku level yakho akekho ibu indlela ngayo baby yazi no ngeke no baby ayike sikhona uqiniso cela ubuze awuthwele lutho baby kanjani kodwa ngisebenza kanzima yazi mina tshela sami ngithema ngiqhamuka la ushilo wathi mangidle isitolo lapha esitolo lesi sibomvu sibona mangithatha uright ushilo wathi nathi indlu ngiyibona ke lendlu yakho ngiyibona no akusiyona lendlu ngiyadlula kinike seno sami hayibo hayi ikhona la la engizenze khona baby yo ngeke kodwa manje ngicine akaxhumezanga kodwa yini vele ifuna ngophela manje wena awusekho empilweni yakho ufunani so thini phela ayithi uyabazi labo ukuthi bazi ukuthi benze into zabo kumanje imazini ukuthi ukuphi mhlawumbe vele uyilalela phansi uma bridge futhi nje anginandaba mina ayiphara vele lona manje ngathi mangibuka ngathi mina ayi akekho nje ku level yakho ubone nje ngane ngamzalela yona ukuthi inhlanjana mana kulezi ngane bedlala nyama phela safanele indodakazi ke ngiyibone nje indodakazi ngiyibone izobona ubaba bomncane izofika mina iyabuyisa phelezele yona losikhotheno baba wakhe iyeza nje manje uzongena yabona nje mina akukho kuningi ngakuthembisa khona but ngithembisa lenhliziyo yakho lena ave izophatheka kamnandi njoba ngekho uyabona ke sami yabona wena yeah hayi ngikulethele inkosi yabona nje kusho amadlozi akithi anami angigadile yabona ke ukushiya ukuthi kunabantu abalethelwa idlozi noma uNkulunkulu mase uyithandile kodwa no man ingeke yo mana kodwa mana niyapheka nje kodwa endlini kula ngayo noma nje ama-take away hayibo siyapheka phela ukuthi bese isikhathi ngibe ngikhathaleke mina emsebenzini ngibe nginqene ukupheka yabo nje ukuthi inkinga lana angazi ukuthi ishiswa kuphi inyama mana manje usho ukuthi wena ubuhalele kusanyama nokhala igasi nje namhlanje kodwa babe yeah sabe nje ke soshisa inyama nje nasibuye sidle soba 3 wakho stress nje yonke into nje i-right mana ke indodakazi kodwa yena lo muntu lo uthi mhlawumbe uneyinkinga izokwazi ukungiunderstand mina hayibo ngeke understand phela kodwa wayibeka nje sithumbeni kunomuntu njengami yabona phela besazoxoxa kahle nawe ukuthi isuke yaqambukela de ngisakhuluma nefone yebo lonto ngizwile abantu hayibo usuyathetha manje sisakhuluma isuke yaqambukela nje ngisakhuluma nefone yabo ukuthi njengale le isuke ubaba wayo ngazi ukuthi uyifide la ekhanda ngendlela nje sami ngiyacela singaloko sikhuluma ngobaba wayo ubaba wayo yabo yazi no yazi uthini mawukhuluma ngale ndawo ikhona indawo engiyazi yazi eshisa inyama and mangase kuthiwa siyakhona ngeke uphinde ufuna ukupheka lendlu ngeke ufuna wow ngeke uphinde ufuna ukupheka lendlu yabo uzoba umuntu uhlezi ufuna ukudla nje yabo ukudla khona so kufanele siyenze kufanele nje kube ukuthi wena sihamba siyakhona manje angazi noma ready nje kanje kuba ukhathalanga ngeke sami ngeke asambe mana kodwa mana uthi encane nje ubheke imassage kodwa njani imassage yazi lapha nisenza kanzima sami no asizwe mina lezwayo yo
Ngiyacela mana. Ngiyala imassage nje. Yo, Sam. Ndodakazi, iyo ndodakazi le. Usubuyela ke? Mawubaya. La, umalumakho. Ngiyacela umhloniphe mntanami. Malumakhe. Ngabe mina ngiyamkhala malumakhe. Okay ke, ubaba omncane wakho lo. Akazama ohle. Yo, nafana nje. Isifongane nje. Awu. Owethu akuyondlela ekufundisa ngayo le. Akuyona indlela ongafundisa ngayo. Ngicela phansi. Hawu. Ngicela ube nomntana. Yaphila nana? Ish, Yabona nje akasemuhle. Akasemuhle. Ayeke. Ayifani baba. Ma. Ayifani baba. Ngabe omncane waphela ubaba akanawo. Awu, owethu. Imbuzo ngani? No, hayi xolela ingane. Yazi sinso sami lento bengakutsheni, yazi besisakhuluma kanje lento ukuthi lokuzala ngembethe yabona. Manje mangiphathi nezingane zinako lo ukusaba. Yabo ayikhululekile. Kuhamba kahle esikoleni kodwa. Owethu akusona isilwane lesi baba omncane wakho lo futhi ukwamukele lokho ngoba uzohleze la ekhaya. Kubaba wakho ezomntanami. Baba wakho. Khona uzobuya kulokhu ubizana nobaba wakho ukuthi azokusiza ngama-homework la. Uzokusiza yena umuntu ozohleza ekhona ngoba uyathi ngicela isikhathi ngisuke semsebenzini. Yena uzohleza ekhona la abuye kusiza ngama-homework. Mhlampe yena uzokusiza kangcono nobaba wakho nami. Ngicela nje u-accept mntanami. Eish. Sambe. Nana sizobhathi. Siyabuya. Bathini yawe lo. Samzishi. Siyabuya. Sawothenga inyama yazo. Siyabuya. Uphathe kahle. Siyabuya. Hey, ayisendli ingane yakho. Yo. Owe, ndakwazi kababa. Kababa usefikile nje suku ngokubona. Owe. Hawu, sithando sababa. Hayi man. Yazi phela yazi ukuthi baba kusefikile man. Wangamuhle nje namhlanje nje. Athi ngithanda phela ya favorite songs. Ngiyakhumbula ukuthi ngiyethanda. Nyathi si. Ontana. Osakho. Osashana baba. Sana statement kwethala. Wabuke ungemuhleleze nje. Ini? Baba. No put. Ukhuluma ngani mntana? Baba ungani lokwazi ukusilela. Owethu. Wena indlovukazi kababa. Kunenkulumo engayizwa kahle la. Uthi uba mina wethu anginayo omunye nje umuntu ngathi umfowethu ngeke phela uthi uyindlovukazi yami uthi usukhulile wazwaba ngaka kucathi ukuthi mina akekho nje umfowethu engizofika ngizomazisa wena indlovukazi yami ukuthi nangu baba omncane wakho la noma nangu baba omkhulu wakho la ngingedwa kuphela. Hayi ntana kanti kwenzakalani ngempela? Kwenzakalani la? Uma ufike nobaba la one-HIV kade welokubeka kancane wathi ubaba wami igama lakho wathi Hayi bo. Unjani nalo muntu umuntu nje okanjani mangathi uyangichazela yena mntana? une-HIV. Efike la endlini. La endlini. Uma usizohlala nathi. Hayi ke. La okay ibambe lapho ndlovazi kababa. Uzamthemba ubakho ngithi. Angithi baba kuyakuthanda ngithi. Uyabona ke lokho bekishoma wakho ngalowo ndoda mpini lo muntu lo kade la endlini oqade efikile hle noma ukikaxeni nobaba wakho noma wakho la. Lento ayishoyo uma wakho iyokwenzeka la kufike mina. Uyazwa ngithini? Mina owethu ngeke ngize ngivume ukuthi kube khona umuntu ongamana aqhamuke nje ukuthi konke sengikusebenzele kanzima kangaka nokukhulisa kwami kanzima kanje aqhamuka athi ngiphuca khona konke. Akekho umuntu akuphuca mina. Wena awunayo omunye ubaba. Unobaba oyedwa kuphela okuyimini ubaba wakuthandisa. Uyangizwa ukuthi ngibona owethu mntanami? Yeah. So nje ngicela ukuthi ukhuleke sinosababa yazi. Ukhuleke sinosababa. Baba abagcinanga ukuthi
bahlala ngobathulakala bahambile bayothenga inyama babuya balala la ekhaya Hayi angizwa always angizwa uthi yena futhi lo muntu uphinde wazolala la ekhaya wena ubuke ngalezo sikhathi sathi bambe othenga inyama labantu bangishiyile la wedwa la endlini mina into engakaze ngiyenze mina ukuthi uma ngihambe ngosenga inyama ngikushiye mina la endlini kodwa bona bayakushiya angizwa kahle Londiwe yini hayi awuzengana kuningayizwa kahle la awuzengana imali uze kumina noma uzenganeni yakho wena cha ngize ndodakazini yami umntanami awungitshela ngempela awungiphindele ukuthi kwenzakaleni la ekhaya yena nje mntanami ukhuleka ngithi uyazi indlovukazi kababa wena ngithi futhi akekho umuntu ongakwenza into la ngoba khona ubaba wakho yes wena vele uzoshouta nje la endlini ngicela ungancane lonke njengamanje sakhuluma nendodakazi yami lengivakashelile ngibizile ukuthi wena uzoma la khona uzokuzwa ukuthi indodakazi yami ithi kimi ya owethu mntanami ya khuluma kwenzakaleni ibambe lapho ke mntana Londiwe ikhona mhlambe into ehlekisa kwento eshiwo ukuzane umntanami cha uzazi ngiyachazeka yini echazayo wena Londiwe mhlawumbe yena ungakazoba baba ongcono enganeni yakho ngoba wena nje ubaba ngegama Londiwe Malachazela awuhlangani laba amashitsi esihlanu noma weshumi noma ka100 awendodakazi yami ndlovukazi yami ngiyazi ukuthi mengwaphathile izojabula ngawo futhi iyawathanda angikho ke lapho la ngikhona mina ngisekuthengene wena la ekhaya uletha amadoda azolala la endlini kukhona indlovukazi yami la endlini wena uthi ngiletha ngoba uNxaka usehlala la ekhaya ngevumo yami udinge ukuphola wakho mina ubani naloyo uNxaka uNxaka ila madevekati la umhlanga ongafitshana lapha emsebenzini wakhe indoda yami biza amadevekati indoda yami uzohlala ihlala la yazi wena abantu awubazi wena lalela hayi manake uzohlala la ngithi yebo okay yazini ayihlale la yes ayazini ngizokwenza kube simple ngifuna ukukhombisa ukuthi awusoze futhi awukazi waba indoda la endlini and kodwa ikhohlwa ngibuka la wena uyakhohlwa Londiwe ukuthi njengoba usungitshela indaba zakabo nxanxa bakho lo Nxakanxaka yini leyo ibuzayo ukuthi iyonke ohlala endlini iyazi lo ndoda ukuthi uzube nakho konke lokhu osuwena okwazi ukuthi uthi ushaya umthetho ngakho ukuthi waba nakho kanjani okay kodwa no yazini ibambe lapho yazini lokho kwenzeka ngifile ngeke ukubone kwenzeka kuzokwenzeka ngeke kuze kwenzeka ngoba le ndoda le ihlala la siqhamela la kwesami isifundo ngiyabuya yes ngiyabuya owemntanami uzokwenzani la angikudingi la wena ngizwe ngawe mina ulele lokuthi benawo ngenxa ukuthi ikhwepha sami lezi ebemnandi namhlanje wena uzomtshenda ukuthi amadoda azofika azoshaya u5 la ngeke ubone lo muzi owakho nami nendlovukazi yethu angeke ufuse umuntu otshela khona and another thing ufanele uyazi ukuthi mina lo yes ukuba kuthiwa wena wawungekho ngaba ngazakhe lo muzi ngoba konke ngicabangela wena ukuthi ngikwakhela ikusasa iqhakazile ngicabangela wena ukuthi ngelinye ilanga uyoba something ukuthi indlovukazi yakho ufuna ngithini ngithule nxa yothando hey nxa yothando hamba ngesitimela sothando hey mabila magumu elinye labajabule elinye labasokole